7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. On Indaba on Gagas on TikTok. Yes, that's where we are now on TikTok. So the hlelo is not suitable for ingane. We do it on Thursday with Udok and Nkosina Shabalala. So Manamshen. Kunjani Alex? Ngiyaphila kunjani bafo? Ngikhona baba. Ngibingelele nefamily baba iGagas FM. Namhlanje mshengo sizo khuluma la about ukuthi i-stress singahama kanjani ezomdavazo. Umuntu o frustrated kwezomdavazo ugcina stressed kumbe umuntu one stress umuntu wakho ulindele ukuthi akaperforme but kungenzeki. Mhlawumbe sichaze mfethu because October lo siyaqhubeka nokufundisa about mental health. Stress becomes part of it. Kune stress nama stressors. Uyokusho lokho mawusukudlula nje mawusukuphendula abalaleli bethu. What are these? Okay. Now Alex lana sikhuluma nge-mental health. I-mental health it's quite deep ngoba i-specialty on its own. It's a standalone specialty. Now even abantu abasebenza khona under mental health nabo futhi they are highly specialized in terms of ukuthi badila nani exactly when it comes to mental health. So mental health ngiyabonga ukuthi at least as iGagas FM siyayinikeza i-platform ngoba into kahle kahle evamise ukuba neglected. Yes. And also into that gets you excited. I know what you are expecting many fields, but when it comes to this ngiyakubona ukuthi you were excited. No, I love mental health. Yeah. And I think abantu kumele bafundiseke ngayi mental health, and mental health ibaluleke kakhulu i-part of impilo enkulu kabi. Sure. And if kuwuthi ayinakekeliwe yona, yes, then kuba khona izinto eziningi ezenzakalayo ezingekho right empilweni. What is stress? Now stress into defined medically according to hormone ekuthiwa cortisol. So cortisol we call it the stress hormone. Iyona hormone enikezwa lelo gama. Stress singafika ngendlela eziningi. Now stress singaba situational, stress singaba mental, stress singaba physical. Kuningi esingaquantifya okungagcina ekugcineni sekwenza stress response ngoba ila siyakhona ukuthi sisidefine kanjani kahle kahle medically. Yeah. Now stress response sona siya ngokuthi uma uzoba nestressor, so stress njengoba ngisho ukuthi ahlukile. If uzoba naso leso stressor, umzimba wakho uresponda kanjani towards it, biologically. Now the first thing eyenzakalayo ingqondo yakho gets activated. Your hypothalamus iba activated ukuthi release ama hormones. Lawo ama hormones azoya kwi pituitary gland. I pituitary gland izo release ama hormones azogcina ethi ama adrenal glands awakhiphe into ekuthiwa cortisol. Okay. So cortisol yona siyibiza stress hormone because inakekela yonke into that has to do with anything ezokonfronta as umuntu in the form of stress. Okay. Then you are stressed going through all of that. Now khona umuntu olindele ukuthi umdavazo uzoba isame obukade waziyo ukuthi mhlawumbe ushaya 3 rounds or mhlawumbe in the morning ngeke kuhanjwe kungazange kube ne morning glory, but all of a sudden because you are stressed then usephatheka kabi ke umuntu wakho iyenzani lento ukuthi you are going through that but umdavazo awusenzeki ngoba into ejwayelekile. Now with regards to this hormone yona ngokwayo i-counteractor ama hormones avamise ukwenza ukuthi umdavazo usimame, avamise ukwenza ukuthi umdavazo uphumelele. So iyawacindezela. Now ekwacindezeleni kwayo kuba khona i-loss of libido. Uvele ushone phansi in terms of mood yakho when it comes to ucansi. Kuba khona izinto ezikwenza ukuthi ube anxious towards lona ucansi. Naloko futhi kwenza ukuthi le stress hormone inyuke even more. Bese kuba khona nanokuphakama even kwe BP ngoba nayo inakekela controller iBP le cortisol. Now if kuukuthi uzoba stressed kumele kube ukuthi umzimba uresponda ngokuthi uphakamisa ushukela. So yabona ukuthi sesingena even na kwi metabolism yawo umzimba. So the biological outcome of ukuthi umuntu ahleze under incindezi ye stress kuba khona i counter action in terms of your activities of daily living, and bese uba sengcupheni ke lapho ngempela ukuthi ube nama features azokulidela ekuthenini siclassify as umuntu ozoba i mental health care user. Can you not doc use sex uthole ukuthi ke wona kumdavazo uzosebenzisa ke ukulwisana nale ncindezi obhekene nayo ukuthi isex ibuyibe nama preconditions kubanye abantu.
kodwa ke abanye abantu bayakwazi ukuyisebenzisa isex ukuthi ibe stress reliever kubona bayithathe ngaleyo ndlela ukuthi ukwenza umdavazo ngoba vele kungenza ngijabule I tend to be able ukuthi ngikhohlwe ngeinkinga zami kanti uzothola ukuthi omunye umuntu angeke achoose ucansi uzochoose most probably asithutshwala for instance okanye uzochoose ama illicit drugs okay so i-reasoning behind lento yokuthi ucansi lubuka kanjani iyana ngokuthi wena ke empilweni yakho uyi-situation kanjani wena impilo yakho. Alright, unama problems ama exams, unenkinga at work, kumbe mhlambe business is not doing well, kumbe ikweletu or ama issues in your relationship, whether from cheating, being disappointed or being rejected, all of that kubuyisela kanjani ekutheni kuzokunika leso stress ezokwenza ukuthi relationship ingahambi kahle. This is what we are discussing now, and you can even ask a question ukuthi ke during that moment yini ongayenza ukuthi inhliziyo yomuntu wakho o anxious ezodokotela esho no feel under pressure kungicinisekela kulahleka. This is what we're discussing now. Indaba on Gagasi 0861596596. The show is not suitable for ingane. Sikhuluma about a stressful life and nokuthi singahamisha kanjani your sex life. We are live on TikTok. Uzosifuna sithole kwindaba on Gagasi. Follow us. And ila uzosithola khona, and then you can have ama comments khona on Facebook as well. Indaba with Alex yona page uzosithola kuyona. Lo hlelo ke siyawuthatha nama VNs. Please mangabu record VN yenze nje ibemfishane. And unless makuthi ngempela ngeke kwenzeke because angifisi ukuthi uphume impendulo yakhe umbuzo wakho ungaphendulekanga kodwa uvaleke iradio ngemuva. Iyo le indaba on Gagasi FM. We open line talk. There was a usisi owathi banenkinga wasebenzisa igama le depression. Ukuthi banenkinga yokuthi depressed so libido is low. Kodwa uma ephumela ngaphandle la entshontsha khona then sex game yakhe ibuyela back. So isn't this a contradiction ekutheni awunayo appetite sex because you are depressed, but most untshontsha elsewhere then suddenly you get excited? How do you explain that? Now, but what is the trigger of the depression? Ngoba kukhona lento emlidele ekuthenini azizwe as umuntu or depressed, and depression siyayigrade. Iqala just from a minor depression bese iyanyuka izigcina sifika from a major depressive disorder. But kuba khona into ekwenza ukuthi ungene kuleso simo leso. So now uzothola ukuthi mhlambe yena maye khona ekhaya ngaphakathi akaphathekile kahle ngaleyo ndlela yokuthi depression isigcina vele ikhoza iproblem nge-loss of libido, isigcina ikhoza even a problem nge-sex interest ukuthi am I really interested in engaging nalo muntu ongihlukumezayo ongilimazayo ngoba my mentality ilimele. So ufuna ukuthi nje inkinga yona depression inkinga umuntu. Yes, that's why we have trigger factors, and that's why I had to define ukuthi yini kahle kahle stress versus to umuntu ozo responda in terms of ukuba stressed. So konke lokho kubalekile, and depression vele iqala kanjalo, iqala nge-stress and bese iya creeper in and bese igcina isiba defined as a disorder and then bese igcina isi disease. Okay. All right. Yeah, you have your questions. I see the lines already ringing. 0861596596. On Facebook, that's also Stola Kona indaba with Alex. Stress nomdavazo. That's what we are discussing. Namhlanje, just to remind you, number 0861596596, and we are also live on our TikTok. Indaba on Gagasi. We also take ama VNs. Ungangithola ku 063-83-99959 ngizoyiphinda 063-83-99959. Abanye abantu etoke baye basilume mangabe besuke be stressed, and abanye uthola uzoba rough be stress, and mase kuucansi umunye umuntu uzothi yabona this thing isithi ayincekeke kwi rape now. So how do you empower us to understand what this person is going through and what we can expect as a behavior yabo when they are stressed? Because abona bonke abanye libido ukuzogcina ukuthi ngempela basadavazana, uzoba khona umunye ozothi okay let's try, or mhlamba akwazi ukumconvince. What can you expect in how they will perform under this circumstance? Okay. Now Alex, lana there are so many facets engathi mhlambe singawavula ngempela inkundla sibeke ukuthi sikhulume ngempela ngayo lento ngoba ku deep, masikhuluma nge-psychology, masikhuluma nge-mental health. Uma umuntu sizom-assessa, uma umuntu sizombuka nje even for the first time, kuyaye kumele simbuke ukuthi unawo yini ama-personality trait
ambeka esimeni sokuthi mhlambe abesengcupheni yokuba nama psychological issues. Yeah. Ngoba ungaba nama psychological issues but ungapresent with I disorder. Ungapresent with isifo. Now lapho ke kubucayi ngoba if ubuka vele abantu abavamise ukuba affected kalula psychologically, they tend ukuthi babe nento ekuthiwa high risk behavior when it comes to ucansi. So bona ngokwabo high risk ibiza high risk of sexual behavior, and linked kakhulu even kubantu abapresent even nangezifo ezifana no schizophrenia, abapresent ngezifo ezifana no PTSD, abapresenta nama personality disorders afana no narcissistic personality disorders. So lezo zifo lezo siyake siyibuka ukuthi outcome yakhona iyakimbeko vele umuntu engcupheni ukuthi agcine esenza into out of the ordinary as compared to umuntu o normal and or psychologically sound. 720 indaba on Gagasi stress nomtavazo. That's what we are discussing now. Ngisemerisburg. Mandy Curtis, welcome to Indaba. Hello. Hi, Sisi Sekmugela. Welcome to Gagasi. Thank you so much. Thank you, Sabona, Dr. Sabona, but Alex. Hi, it's your pharmacist. Second. So my story is I have some problems, and I'm no stress, no anxiety or depression or what, but I'm going through a lot, and starting from childhood. I've been raped a couple of times, and if I'm having sex with my husband, it's like I have to be toxic, but it has to be him. Hello? Okay. Sorry, we are sorry to hear that, Sisuti, you've had that traumatic experience. Yeah, but I'm going to pass it now. Oh, thank you. If you clarify the part, you are saying ukuthi njalo mangabe ukuthi you gonna have sex with properly if I'm toxic. If I have to drink something. You have to pause it for you to get weak game. Okay. Yes, if I'm sober, it takes time. It's like I'm tired, and the time he wants, my mind is not there. I'm thinking, I need to do A, B, C, D at work. I have to do this. There's so much. So my body is not performing according to what he wants. But when I'm toxic, I don't think about problems. It's when I'm happy. If I'm not drinking, I'm not happy. So I can only perform when I'm happy. Now, I'm only happy when I'm toxic. Yeah. So I want to know how to overcome that. Sure. Right. And thank you, Doc. No. Lana Alex, into lena yazi abantu abaningi they struggling with bakhona impela abantu abaphumayo bakame forward bakhulume ngayo lento usisi akhuluma ngayo. So I'm very happy ukuthi at least ubuzela abantu abaningi and uzolekelela abantu abaningi. Now Alex, if uyibuka lento ye psychology kukhona into ekuthiwa ama coping mechanisms. Now ama coping mechanisms ungawafundiswa impilo as ukhula impilo ke angeke ibe smooth forever. Kuba khona ukushayeka lapho nalapho, you learn from ama mistakes owenzayo zonke lezo zinto and you get to adapt ngokwempilo. Now one into efike ilahleke la untokazi useke wahlukumezeka kawu3 ngokocansi. Now leyo nto leyo kuyena yes udilile nayo ngoba akanayo vele ichoice, kumele adile nayo aqhubeke. But into yena angayibuki lana ukuthi ukudila nento nokusuppressa into are two different things. If kuukuthi uzosuppressa your memories, then leyo nto leyo uzoyistore in your subconscious space, and kuzoba khona ama triggers ngaso sonke isikhathi. Uma esober ngeke afune ungidlula through isimo sokuthi ucansi lwenzeka ngendlela ekanjani ngoba akaza kuthole lokho, yena wazi ukuhlukumezeka. Now uma esefika ke laphana kumele kube khona into ezomenza akhohlwe yo wonke ama past experiences akhe, imenze abe elevated in terms of mood yakhe and akwazi engage. That is not a good way to deal with things ngoba manje usebenzisa isubstance la, and njengoba kukhona substance kuba khona ubungcuphe bokuthi kube khona addiction, kube khona idependency. Uthangadlula kanjani here?
counseling toqala le Counseling. i-counseling kumele akwazi ukuhlala phansi with the professional kumele akwazi ukcreate a safe space and akwazi ukuvula inhliziyo yakhe akhulume kuqala then ke ilapho ke sizokwazi ukumelekelela khona ukuthi this is what you can do in terms of trying to cope with izinto instead of ukuwela eweni uthi uzosebenzisa into illicit ezogcina ikulimaza egcineni. Mandy? Hello. Yes, your response nangu dokotela kuphendula. I've tried counseling, but I'm going to do it again because I'm willing to get help. But in this counseling, it's like I'm repeating everything that happened. And when I just listening to me, and I must come again and I must repeat the same thing. And the more I keep repeating, the more it keeps playing on me. No, I understand if you're Ntokazi, I understand it completely. And vele Ntokazi, there is usually outcome, counseling kubantu abaningi. Now lana ke ngikunika mina ithuba lokuthi uhlale nomuntu phansi obuka izinto ngendlela ehlukile, ozoba ne-approach ehlukile kunayo yonke lena wena osuku wayithola. And we will definitely come up with something ezokwazi ukuthi ikhiphe kulesimo kusona, ukwazi na ukuthi uqhubeke nempilo yakho ngendlela enormal. Ngoba akulimali wena kuphela la. Ulimala nepartner yakho as well, believe me. So let us try ukuthi sinikezane ithuba lokuthi sibone ukuthi kukhona yini okuhlukileke esingakwenza ke thina. Bese siyabona ukuthi sokwelekela kanjani Ntokazi. Step soqala is ukuthi ukhulume then sesibili ke kuzoba ikhona lokho sisi please do listen egcina into lezo share my numbers but we salute you ekutheni uqale kahle ekutheni wakhuluma wishing you konke okuhle sisi. Right, so me respect now ngihamba still sanele cele kwindaba sabona. Sure le kuhamba kanjani nodokotela? Is right kunjani Makai? Ku right mfowethu. Ukuthi nginenkinga la kudokotela mhlawumbe udokotela ngangibonela inkinga yami. Yeah, ine stress phakathi. Umuntu la mfowethu, benginomuntu la mfowethu ebengizandana naye mfowethu yabona. Ngimthanda mfowethu kakhulu partner wami. So wase yangihetha mfowethu wangichithela yabona. Suddenly makwenzeka mfowethu nginaye mfowethu kwavele kwanqamuka imizwa yabona angangaba nalo mfowethu ugozi mfowethu kucanseni yabona. Manje mfowethu ngase ngiba umuntu osebenzisa lamaphilisi lawa okwenza ucansi yabona. Bengisebenzisa iphilisi bese nganejeli at the same time yayibona yona. Yeah. So induku yami mfowethu ibima mhlawumbe umuntu mhlawumbe ngoba ngihlali naye befika mhlawumbe ngo10 ahambe ngo4 ntambama kodwa angishiye mina ngisenkingeni until ngize ngilale ngienda ke ngivuka still induku sami yabona into kanjalo nkosi manje emva kwaloko induku ukuthi ayivanga isakwazi ukuphika. Manje ngifisa ukwazi ukuthi mhlambe ngaba yisona ni stress mhlambe or either mhlambe enye into mhlambe fanele ngitreat. Okay, all right. Sikhuluma wena sanele ngomuntu vele enesaphusha naye noma senahlukana? No mfowethu njengoba ngisho nkosi ngathi nginaye nje nkosi kwavele kwanqamuka imizwa so kwaye kade eqeda kungitshengisa izithombe zalomuntu lo kade emshela yabo. So ngase ngiyabuka mina ukuthi kahle kahle sebeyathandana labantu yayibona yona. Yagcina iphelile i-relationship. I-relationship yagcina iphelile no kwathi kukanjalo ekhona kumina induku yangabisaphika yabo. Ngase ngiyamtshela mina ukuthi yazini senginenkinga ke mina manje ngicela ukuthi agqoke nkosi ngimphelekezela agibela hambe. So kwabo ukuhlukana kwami naye lokho yabo. Okay, no kulungile mfethu angifisi ukukuthunuka because ngiyeza ukuthi le pain isakudla. Doc usanele uthi ke la how does he move forward? Oqala befisa establish ukuthi yona stress la or something else. Now lana Alex yes inkinga yaqala ngaso vele stress. Was stress wa into naye ayibona, was stress wa into eyaphula into ekuthiwa trust kuyena ngoba wayemthemba umuntu wakhe ngendlela akhuluma ngakhona kuyezwakala kucacile. Now walimala nayo ke indaba yaqala lapha indaba. Ukulimala komuntu wesilisa kube bucayi ngoba uyalimala kodwa angakhulumi. Yonke into ayigodle ngaphakathi, yonke into ayivalele ngaphakathi. And ngihlale ngisho ngithi inyembezi zomuntu wesilisa akusizo lezi eziphuma emehlweni ukubhodla
usho ukuthi unenkinga and uyabona lana ukuthi uyavaleleka so uyashayeka ke vele ngalapho ngoba uzothi engazama ukuengage nalomuntu kuzobuya yonke imicabango kubuya zonke lezithomba ayibonayo kubuya yonke infertility nama consequences of infertility and vele ke if kuukuthi under stress kunzima kakhulu ukuthi uthole erection that's one of the most common causes esibonayo the erectile dysfunction ukuthi umuntu wesilisa now can't get it up ngoba kukhona la aselimele khona kukhona la angasathembi khona so number 1 Alex Loy layers khuthazi i problem lo kakhuluma ngakho sekuumthelela ke manje ngoba yena wayengasakwazi ukuthola erection ngoba njalo mayizo engage unucansi wayecabanga ngakho kulimala kwakhe wasegcine esesebenzisa ikhuthazi now ikhuthazi mawuyisebenzisa ke vele ziba nenkinga ngoba zine risk yokuthi zikudalele into ekuthiwa ipriapism ipriapism ukuthi uthole erection prolonged more than 2 hours and leyo nto leyo iyalimaza ipipi iyayilimaza induku ngoba ukuvaleleka kwegazi laphana kusho ungaphumi kwalo so build up eka iacid lapho build up ukushisa lapho ulimala even imizwa ngokuhamba kwesikhathi so lana there are 2 elements kukhona ukulimala kwakhe bese kuba khona inkinga yeyikhuthazi sure Sanele ngwarespond to what udokotela is saying Futhi ngiyamuzwa udokotela futhi andifuthi ku-clear konke lokho akushoyo ngoba lami into engayibuka le ukuthi lamaphilisi lawa kungenzeka ukuthi abanayo i-section ethize yabo ngiyayibuka lento ukuthi ishithi mhlambe kwanqamuka mhlamba amashoko ayinduku yabona manje ayiphiki manje. Okay, yeah, no, please take my numbers kadokotela mfethu ngasekugcineni and he does say ukuthi he deals with these things vele ubuye abe na kwi forum ethinta abantu besilisa so he knows what he's talking about. Sabonga kakhulu Sanele and then sifisela nje strength mfowethu. Uhlelo indaba is not for ingane. Namhlanje sikhuluma ngendaba ye stress nezomdavazo. Talk to us. Ngibona ke nama comments on indaba with Alex. Aubrey uthi ngiyabingelela Alex no Doc. Well, personally empedeni ila ngikhipha khona zonke inkinga zami ilona temple lami la mangenza umdavazo ngibuya sekine solution kuzona zonke inkinga zami nangimthethe khuluma dokotela ekutheni well solution yakhe wona umdavazo angengazi ke phela ukuthi ukhuluma ngahlobo luni lo mdavazo ngoba kuyakhombisa ukuthi hayi yena kusho active manje asazi noma active nomuntu oyi1 uyawuthenga indlo mdavazo akhuluma ngawo ngoba phela ama services asaba khona asaba readily available. So asazi ukuthi ukhuluma ngani kahle sure and then uzimi yena azothi mina if ngi-stressed angenzi kwa sex leyo angibi even nanesikhathi nje somuntu wami ngento eyodwa engilokhu ngicabanga and ngize ngilekelele kwe music ohambisana nesimo engikusona ngaleso sikhathi kuze kube ukuthi ke I feel good ukwenza idingo zami so ilento kade ukhuluma ngayo and then bese kuzoba unathi ezothi nayo indaba yokuba broke bafethu mangabe ungenayo imali kuyenza lokho ukuthi wehlelwe ilibido because umdavazo uyakwazi ukuthi uhambise even nanemcabango right so you see what you were talking about earlier on dokotela and then naba abalaleli ke beyiraisa indaba on kakasi 0861596596 stress nomdavazo mhlambe kune solution yokuthi when you are stressed or uphuma ku depression or you with depression ukhoba kanjani ngendaba ke ze stress iyo le indaba and lolu hlelo is not for ingane. Sohlaza angibingelele lapho nino dokotela e studio. Nginombuzo la uthanda ukungiconfuse kancane nje. Umbuzo wami ukanje. Ngizwe kuthiwa indlwabo i distressa kusho ukuthi uyakwazi ukudistressa ngendlwabo. But if une stress futhi kuyenzeka uthola ukuthi uvela ungalilangazeleli ucansi ipipi lingavuki mawukuthi mhlambe sozama ukuforsa noma yes noma uzama umuntu ezwakhe ezama ukukuthinta nana ibuza ukuthi lokho suke sekwenziwa yini ke lokho ke kwenzeka kanjani sengithanda ukudideka nje la. Right. Nangumthetha doc please respond. Angibuzwa kahle. Isimple kakhulu le ayibuzayo. Uma kuukuthi umuntu uzoba stressed angithi yona le cortisol hormone engikhuluma ngayo ephakamayo. Now if kuukuthi uzoba stressed continuously uzoba stressed all the time so le hormone izophakama and izo counteract lama hormones lawa okumele ngabe kahle akwenza ukuthi ube nenjabulo ujabule ehamba phambili i dopamine ihamba phambili kakhulu
So if kuuthi awudili ne stress sakho then kugcina sekulimala inkonzo yasekamereni ngoba lama hormones akhishwa yiyona inkonzo yasekamereni kanti uma stressed isikhathi esiningi uyake ungafuni even ukengage inomtavazo. Now kumele ukwazi ukuthola ama coping mechanisms ukuthi ungagcini ugxila ngokuthi ungene kakhulu kwi stress. Okay. Kumele ukwazi ukuyibuyisa. Yeah. Now abanye abantu keke baye confuse lento. Vele indlwabu izokwenza ukuthi uchithe. Now uma uchitha kuzosakhritheka idopamine, kuzosakhritheka oxytocin. And leyo nto the happy hormones and leyo nto izo counteract cortisol. Now lana ke asisho ukuthi if u stressed isolution indlwabu. Okay. Asisho kanjalo. Sithi kodwa indlwabu nayo iyaba nomthelela ekuthenini kube khona ucounteracteka kwale cortisol level. Zikhona ezinye izinto ekumele sizenze. It's not just ukuthi kumele sibuke indlwabu kuphela ngoba nakho izokuchithisa. Uyawadla amandla endlwabu dokotela ngiyakubona. Udla amandla ayo. You don't want to give it credit. I am. Let's give it credit, but I can't give it all the credit. Okay. Sure. Sanibona eGagasini. Mina ngicela ukuba anonymous mfethu ngila eHammersdale. Mina into engishaya udokotela engishawa stress mfethu induka ayifuni ukuvuka manje nomuntu wami loqondile mfethu ayifuni ukuvuka induka kodwa mangabe ngitshontshe eceleni yavuka stress esingishayayo ikweletu into ezingishayayo mfethu ikweletu ezingishayayo lezi eziphysical manje ngazi ukuthi ngasizakala kanjani kodwa nje ayifuni inhlobo ukuvuka induka manje noma wasekhaya ngicela sorry. In case you just joined us, the question is yenza ke I return ikevela earlier. People vuki ngomshawa stress seyikweletu but make ephuma ngaphandle then bese liyavuka. But vele ke we are bound ukuthi si stresseke ngendaba yemali. Akekho umuntu ongastress over imali. Ama financial constraints abizwa ngama constraints for a reason. Ayabambana. Awukwazi ukunyakaza if you financially constrained. You know. So kuba khona inkinga Alex, and if kuuthi wena ngokwakho udinga imali ngaso sonke isikhathi ukuthi uphumelelise impilo, it becomes even worse. Ngoba u rely on into okumele ube nendlela yokuthi uyenze uyithole bese uyakwazi ukuyisebenzisa ngaleyo ndlela ofuna ukuyisebenzisa ngayo. Okay. So ukuba stressed financially kugcina vele sengenelela even ekuthenini umuntu engaba ne sexual anxiety ngoba manje I self esteem yakhe izoba phansi akakwazi kwenza lutho akayibone ilutho ego yakhe vele iphansi. Even if sengamela approach ke intombi ayithi uyayishela uzoba nokungabaza. Now lana ke yena usenkingeni ngoba unomuntu vele aqondene naye. Ngicabanga ukuthi vele abasuki nje khona la eduze basuka kude. Now yena uyafaila ekubeni iprovider le isociety emfaka incindezi yayo. So kubalula ke kuyena ukuthi mayephuma ngaphandle ayothola injabulo abe uyena ngoba ngaphandle ufihlekile. Lapha endlini waziwa inqotho zakhe ukuthi yini emhlulayo yini akwazi ukuyenza. Okay. I noted what you said to ama constraints ngenxa ukuthi vele ziyasibamba like ikweletu zisibamba ngamabhola ngizwa kahle Busheko. Ngiyabingelela eGagasini mina nje ngicela ukusho nje ukuthi yabo nje indaba excess ngoba ngine stress somsebenzi nje angizwa noma ikanjani yebo khona ngila nomuntu eyiwani kodwa nje ngivele ngezwe nje lutho umzimba wami vele ube down ngicabangela umsebenzi nje special naye ngoba engasebenzi ke naye yo vele kube kuningi kakhulu angazi nje ngathini. Anonymous. Yes, anonymous. Doc. Now ilana ke Alex okuyake kuvele khona ngempela kube sobala ukuthi within the relationship you know okuyona impumelelo yakhona ilele kuphi exactly ayilele kumuntu oyedwa ilele kubantu ababili. Kumele kube ukuthi bobabili abantu bayasukuma. Now lana ke kuba nzinyana ke ngoba ngihlale ngisho ukuthi bahlukile abantu khona umakhi khona umbhidlizi and logo I apply it you know through all of my genders. Now if uzoba umakhi you wouldn't really allow ingqondo yakho ukuthi ihleze icabanga ngeenkinga nje kuphela. Kanye kumele kube khona ukuthi ingqondo yakho uyayitraina ngokuthi igcine iphumile no solution. Now maningi ke ama counseling you know therapy
esingathi siyawenzela umuntu esithi sidinga ukumkhipha ehlane lokuthi even i-environment yakhe imenza ngabi nawo ama-opportunities agcine ngempela eseqala yena ezakhela ama-opportunities agcine eseyisimamisa impilo yakhe. It's not right Alex ukuthi uzohlala uhlezi ucomplainer. Sukuma, do something. Yeah. Did you hear that? Sukuma, do something. Kunokuthi ucomplain ungawushinga emuva umdavazo nawo uncenge. Ikusiphiwe Shabalala nawe eDube Village. Leshawa kuyona ingane i-stress nomdavazo. Ukwindaba sabona? Yebo sabona. Yes, Mshengu khuluma nathi? Yebo ngisacela ukubingelela. Nginenkinga lana bengisacela ukubuza udokotela. Shothi bengade ngiye ngagula last year, ngagula nje ngasibedlela ngecala mhlawumbe unyaka mhlawumbe nje 9 months ngile esibedlela ngingekho right. Kodwa manje ngithema sengiphuma sengitholana nomuntu wesifazane sengithi okay nasesilungeza umdavazo. Hayi ipipi lambili kade ningavuke nje inhlobo nje lihlezi nje lilele ngithi ngiyazama ngenzeke lutho. Kodwa manje angazi manje i-stress bekade sengishaya manje ngisho mhlawumbe ngoba bekade ngigula. Kodwa manje ke mangabe sengina angilazi people manje angani mangisele i-robot ngoba manje liyazi controller ebusuku livuka kuze kuse eminyango alilali. Ngisho noma ngiphansi kwabantu ngibone selivukele lidansela lona ngazi ngingalitshela ngisho ngingacabanga ngisho ucabanga lutho. Ngisho noma masekuthiwa sesiyahave sifike sihave nasuyenza umdavazo ngizothi ngiqede nje ukufika kuvuthondaba akupheli ngisho iminutes futhi sengiyabona futhi selivukile manje lento iyangistressa kakhulu angazi ukuthi ngabe mhlawumbe inkinga ikephi nendawo ngoba nakhona masingithi ngifuna ukufika kuvuthondaba kwakhona kufika kwanzima ungazi ukuthi ngihle ikhuthaza la ngisebenzisa ilutho akufike ngize ngifike ngesigadi ngithi ngicela ukubuza kudokotela ukuthi ngabe mhlawumbe inkinga ngabe ikephi. All right. Thanks Siphiwe. Doc? Siphiwe ngicela ukubuza nje umbuzo la ukhuluma ngokuthi uke wagula kodwa ke awubekanga ukuthi yini kahle le yayikuphethe. Angeke ngazi noma awunayo yini inkinga mawungasitshena yini le yakubambile. Kwakwayilokhuza i-chronic disease. One of my chronic diseases. Yebo. Okay. Now Alex lana siqala nge-chronic disease. Now chronic disease it can be all the way from HIV, diabetes, hypertension, so kuningi. And nalapho futhi kuba khona izinto ekumele siconsider ngokuthi ihlobo luni lwayo le chronic disease esidila nayo. But ke yena njengamanje uassessment sokuthi umzimba wakho uyamkhombisa ukuthi sekukhona okungasebenzi kahle. Induku isebenza ngegazi, isebenze nangemizwa. Now igazi lona lithwalwa imthambo. Now sometimes kuyenza kube khona inkinga ngayo imthambo. And kwesinye isikhathi kwenzeka exactly okusho ibhudi ukuthi induku ivele ivukele nje noma yinini noma ngathiwa yena akacabanganga even nangalucansi. And kwesinye isikhathi ivuka ibe ne prolonged erection and ivuke futhi ibe nama multiple erections. So lokho kuyakhombisa ukuthi kukhona ukushayisana lapha kokungena kwegazi nokuphuma kwegazi endukwini. And bese kuba khona i-element yokuthi as much as igazi ke lingathwalwa imthambo siyayidinga na imizwa ukulawula ukuthi yini ekumele yenzeke ukuze imthambo ikwazi ukuvuleka lingene igazi ukuze imthambo ikwazi ukulibamba leli gazi ukuze imthambo idedele uma kuukuthi sewufikile kuvuthondaba. So ubhuti yena unezimpawu Alex ze sexual dysfunction and kumele vele simbone and sibone ukuthi yini le ephazamisa ke lokusebenza kwayo ke induku and silungise kusa early ngoba uzogcina elimala if kuthi siyayeka inkinga ehambe isikhathi eside. Mshen? Yebo ngiyezwa good doc. Zitho. Yeah. Yimaka so umuntu wakho lo imphatha kanjani le ukuthi people are unpredictable we understand noma manje leyo nto nawe sikufaka incindezi umuntu wakho ngiyafisa ukuza ukuthi yena uyihandlisha kanjani le situation obhekene nayo. Manje nawe isikhathi ubuye ezezekhala ethi kanti angisaqedi yini ezama ukubekezela nje khona ukuthi ngize ngikwazi ukuthi ngicine sengiqedile ngoba manje ngiyabona na ukuthi khona kube kumphathe kabi ngoba kwesikhathi mangiye ngashesha mhlawumbe ngafika ukuvutha ngoba kuye kwenze kwesikhathi ngiye ngisheshe
kodwa kwesinye isikhathi mase ngivele ngidonse nje u1 way nje ngize ngibone nami ukuthi akusenzeki lutho kodwa ngiyabona khona ukuthi kwesinye isikhathi usuke engasathandi ngendlela kwenzeka ngayo. Yeah. Sure. Nofethu, please do take advice ka Doc and then ubuye usitshele ukuthi ke khambe kanjani after usuyile kuyena. Siyabonga kakhulu. Doc, izimo ziyashintsha kubantu abehlukahlukene. 9 months without umdavazo, what happens to umzimba womuntu, especially wesilisa? Majority of the time into esiyibonayo, and I'm saying majority because there is a percentage attached to lokho engizokusho. Any percent to 65. So 65% of abantu besilisa aba-engageayo in ucansi on a regular basis, if you take that away from them and kungabe kusenzeka lutho in terms of ucansi, then kuqala kuba khona inkinga, kubuild upheka i-anger kalula, baba ne-anger management problem, kuba khona ama-frustrations, kuba khona ama-triggers, and kuba khona even ukwehla kwe-performance in terms of ama-activities of daily life. Never mind emsebenzini kuba even worse ngoba manje andingcindezi lana ezu2 kunezathu ukuthi indaba unga engage ocansini. It could be celibacy, it could be abstinence, it could be inkinga mhlawumbe ulimele, but isikhathi esiningi abantu besilisa abaveli bayikhethele ukuthi I don't want to engage in ucansi, kusuke kukhona into ebafaka andingcindezi yalokho. Okay, so kuba khona a lot of problems, Alex, ezigcina seyitranslateeka into into embi ngoba zi directly linked to lento ekuthiwa iGBV. So kuvuka iqunga netestosterone imengenyawo impela, Alex, ngoba isuke ifuna lento eyifuna. Ngizwa kahle lo hlela kulona lo ingane. I see a comment. Ngifuna ukufihle igama lakho sisi lo, angifuni nokusho ukuthi kiphi platform. Uzothi mina ke angidinelwa, ngisho bekuthiwa ngidinwe kanjani, angidinelwa kwi-sex. If nje ngino happy ngiyenza noma ngabe kunjani, but yena uthi ngiyithanda kakhulu. All right, so you can see it's not women abakhala ngokuthi umuntu abadeli, but even women too drive isuke inyukile. Indaba on Gagasi FM. This Transport Month, remember that road safety, it's not just for other drivers, and it's important for your own safety. Ungajahi mawushayela. Don't overload. Ungashayeli if you're drinking. If you intend to drink, don't drive. Make sure imoto is roadworthy. This Transport Month, remember that road safety is for everyone. Gagasi FM. Right, catch Usel Beyonce ehleli kwi-conversation with the legendary Lebo M, the composer South Africa yawina ama-Grammys kayi-3, right? Ukhuluma naye about yonke impilo yakhe, about ama-relationships akhe, kwezothando, ama-rules ey'ngane zakhe, nanokuthi usabhilivele kutheni usazophinda shade. You don't want to miss it. Ikwi-Elevate uzoyithola kwi-YouTube channel yeGagasi, and ikhona futhi nakwi-app. Jwayela nje ukuthi make wayibona kwi-YouTube ubokwazi ukuthi ke kwi-app uzophinde uyithole as well. Gagasi FM, the sound of KZN. Ulalele indaba. Isineke nokubekezela into engelula ma abantu baphelelwa ithemba futhi nokukholwa nje ukuthi ukhona uNkulunkulu usebenze ngapha kodwa uthandaze. Akufanele abantu balahlekelwe ithemba, nabantu baseNingizimu Afrika akufanele balahlekelwe ithemba. Uma kuphela ithemba kusuke impisholo phambili. Angisho umuntu abayeke ukukhuluma senhlizweni zabo, kodwa ukukhuluma ngokuhlaphaza nokungahloniphi akwenzi ukushoyo ukuthi kuzokala noma kuzokala uma kuphuma lokwedelela. Nasiyabonga. Ngibonga sokhulu nami uba bekuwe umbuzo. Thokoza kakhulu. Ufisiselo kuhle emsebenzini wesizwe uphethe. Thokoza kakhulu Mthiyane. Ngibonga kakhulu, inkosi ibusise. Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Ngiyabingelela eGagasi, mina nje ngicela ukusho nje ukuthi yabo nje indaba excess ngoba ngine-stress somsebenzi nje. Angizwa noma ikanjani, yebo khona ngilala nomuntu eyi-1 kodwa nje ngivele ngingezwa nje lutho. Sohlaza angibingelele lapho ninodokotela e-studio. Nginombuzo la uthanda ukungiconfuse kancane nje. Umbuzo wami ukanje. Ngizwe kuthiwa indlwabu i-distressa, kusho ukuthi uyakwazi ukudistressa ngendlwabu.
Okay, in case you just joined us, Kombe Doc, you said yes, kungaba njalo, but it's not the only outcome oyithola from indlwabu. Yes, Alex. Yeah. Sisho kanjalo impela. All right, yes khona ngoba mawuqeda ukushaya indlwabu musuchama uthenda ukuthi kurelease ke hormone yokuthi sengijabulile. Usujabulile, dopamine, i-oxytocin. Iwona ama happy hormones lawo, ama feel good hormones. So iwona releasekayo, iwona counteract i-cortisol directly, which is the stress hormone. So indlwabu will give you that element ukuthi mawufika kuvuthondaba kuzosecreteka these hormones. Okay, but sopa ke ukuthi ungagcina usu addicted and usu dependent on it. Sure. Ngikusandele khumalo nawe Nanda Mtungu. Yebo Sandile. Usandile khuluma. Asivele sibe ngosandile so. Okay. Yabona uthi udokotela umusu ushaya indlwabu kakhulu ugcina uyikhohla ngishika ukuthi ubani. Yebo ngicela nje ukubingelela kuqala. Ngithi nginenkinga mfethu. And inkinga yami it's getting worse with my wife. Ngishadele 2 years ago. So into eyenzakalayo kune intention endlini sekuphele 3 weeks and akusafiki kona ukuthi ngilale naye because useze wakhetha ngisho ukuphuza utshwala hambe nabangani bakhe. The only thing ayenzayo and eyenza ukuthi ibe incindezi empilweni yami wawangibiza ngesahluleki one of the days. Ngiyasebenza kahle, ngiyisupport ingane ifunda eThekwini, akasebenzi yena, and I'm giving her allowance ka 4,000 each and every month. So into eyenzekile whenever for the past 2 weeks ngithi ngiyazama ukumthinta angabe sekuze kwafika la esekuthenini khona ngingabusamlangazelela cause into ayenzayo wazi ukuthi ngiyaphuza. I won't lie to you, ngiyaphuza utshwala but mhlawumbe kwesikhathi mangibuyile ngingena endlini ngilale bese thatha ifoni yami iPad. Mina inkinga yami I don't care about sex as much as mhlawumbe ngikwazi ukudlalisa ulimi la ngidlalisa khona kube khona lo mhlawumbe ngiphinde ngikhohle nokudelete leyo message but yena she will go ukuthi azathathe ifoni yami ayivule because ifoni yami ivulwa ngesisuka then ayithole into ayifunayo. Ekugcineni into engiphathisa ngekhanda kakhulu usezwathiwa ngisho ibhosi yami umuntu osimamene, always joke, and ibhosi yami ishadile. I think maybe it's one of my mistakes ukuthi ngakhohlwa ukudelete lawo ma message but she found it then wangithuka wafonela naye wayithuka. Okay, fine, anginankinga. Inkinga esenginayo ke manje angisamlangazeleli. Doc. Okay. But no, gezwakala. Ngicela ukubuza lo mbuzo ngaphambi kokuba ngingenelele ngiphendule. Now njengoba ulibeka udaba ulidalula ngalendlela owenze ngayo, wena ngokwakho ufisa kube kanjani? Wenayo ngokwakho makuthiwa nje usungasithatha ke isinqumo ngempilo yakho njengamanje, wena yini ocabanga mhlawumbe ukuthi kumele yenzeke in this situation? Mina Doc sekubuhlungu nje ukubuya ekhaya. Mangibuya ekhaya ngihlala emotweni kuze kushaya isikhathi mhlawumbe leso, mhlawumbe kwesinye isikhathi ngize ngikhethe nokulala khona emotweni ngoba mangiyazi ukuthi mangena endlini ngeke ngikhulunyiswe, ngeke ngize ngikhulume. Mhlawumbe mangikhuluma kuzolewa cause angikazi ngayiqeda inkulumo, akakazi ayizwa into engiyifisayo mina nento engifuna ukuyikhuluma naye. Okay bam. And umbuzo nje wokugcina ke wena ngokwakho yini ekuhlalisile in this relationship? Ingane sami. Nakho ayike bengazi Alex uthi kukhona lento embambile. Abantu besilisa kuba nzima kakhulu ukuthi uma seku involved kukhona ingane ke manje sezikhona ukuthi angavela dedele nje Alex asishiye kanjalo, ngoba umuntu wesilisa uma enalo uthando lwezingane zakhe uba nothando olupure, uba nothando olu unconditional, you know. So leyo nto kumuntu wesilisa ibuye ibe into embambayo kakhulu empilweni uma engeze ukuyicabanga ngendlela okumele ayicabange ngayo. Yes, izingane zikhona, usangaba khona empilweni yezingane ngaphandle kokuthi wena uhlukumezeke, usangaba khona.
Now asibuke ke bhuti nanokuthi ke ngalendlela oyidalule ngayo wena umuntu othi awunendaba nocansi. You will meet abantu empilweni who are not like that. Abantu abahlezi befuna iaffirmation ngothando lwakho kubona. So if wena uzohlala uthi hey no I understand ukuthi mina ngumuntu onjani, I-understand nawo leyo nto ukuthi yena lo muntu naye unendlela yakhe ayona and uzoyifuna attention yakho ngeindlela eziningi. And one of indlela abantu besifazane abayifuna ngayi attention ungena lapha efonini yakho bafuna ukubona ukuthi wenzani khona bezokwazi ukukulwisa ungezukwazi ukuhlaliseka wena ngeke futhi uyithola ipeace khuleka. Yeah, because when I put on me, I even offer ukuthi tomorrow we got I bought 5 tickets, we got 3 kids, and she said she don't wanna come with me. Lana ke butike ke iba indoda ke la. Mela ke wena ke manje ubuwena mela umndeni wakho ngoba unomndeni la. Umama uzohlezi euma wengane zakho. Yeah. Yes. Now ukuze ke yonke lento isebenze, cabanga ngokuthi uvikele izingane kuzo zonke inqumo oyithathayo more than anything. Sure. Yeah. All right. In fact, Maduze udokotela uzoshare ama numbers uwathathe as well. Yeah. Manje you said you made a mistake uthi ungayidelete message kanti nidlalisana kanjani no boss wakho kanti? No, boss yami ithi isithando sami ngicela bandla ungenzele into ukuthi mina I'm a rep at work. Yabo ethi isithando sami ngicela ungidlulele endaweni ukuthi ungithathele into ukuthi uze naye emsebenzini. So leyo conversation uyingane kunami mina I've got 43 years and she's 30. She's my boss and I respect everything. Yeah. So your jokes are kanjalo not to some of you once. No, it's just a joke, honestly speaking. Yeah. Okay. But boundaries are important though. Yeah. And iwona futhi enza izinto zibelula kakhulu kwesinye isikhathi. Yeah. Boundaries are important. No, but to take the advice and then ungathatha inamba ka doc. Thank you Sandile. Wishing you the best. And then thatha usenzo now eBeckville Dlamini Senzo. Yes, mama. Sure mfethu sekumukela kwikakasi. ngiyaphila baba. Yeah, ngicela ningisize la nginenkinga ngene-stress kakhulu ngumuntu oshadile la sithi sengina 15 years ngishadile manje inkinga yami unkosikazi ngitholele ukuthi sesibabili kuye ngishadile ngitholele ukuthi sesibabili kuye nginento ephathekayo so manje ngiyazi unenkinga kakhulu ngaloko ngazi udokotela khona yena ngangisiza ngako mangafika kuye mina. Okay now Puti wena ke nonkosikazi usuyibambile nto ibambile senike nakhuluma usuke wazama mhlambe ukumconfronta nikhulume uze ukuthi side lakhe ngengazama impela ukukhuluma naye uphika uma entabeni and manje mina nginento ephathekayo akuthi ngikhuluma ngosiziwe and leyo nto ephathekayo i-evidence phela leyo usuke wamkhombisa yona leyo evidence ukuthi nakho nje ngiyakukhombisa lana nali iqiniso engilaziyo mina. Impela ngimkhombisile ngathi nayi into nje ngiyibona engiyithole ngoba benza lezi zinto lezi emafonini ezilekhuza ezifishi kodwa still ngoba nemessage ke ngayithola izinto efonini yakhe still usaphika still baba usaphika usathi hayi akusiyo lento oyikhulumayo. No ukuthi network ngathi buye ngihluphe kakhulu la. No, it's okay. No, Alex, into ade ngifuna ukuyibeka yazi la eyokugcina ngoba ibuye ihambisane ne caller le previous to but abantu abayeke lento yokuthwala izono zabanye abantu and bese bevumela leyo nto leyo uthi ibashintshe bona ubona. Ungashintshiswa umunye umuntu indlela wena oyiyona. Imele into eyona, bumele ubudoda, bumele umntombi, bumele ukuba umuntu wesifazane kumele lokho ngayo yonke indlela. And ubhuti nje laphana bekumele ngempela enza isinqumo sokuthi njengoba enonkosikazi unkosikazi semenza njeni iyona iphika indlela kumele adile ngayo nalento le ngaphandle ukuthi eze kumina ethi dokotela induku ayisavuki ngidinga usizo ukuthi induku ivuke. Asilungise the cause of ungavukwayo le nduku unkosikazi. Okay. Ama views expressed on Indaba are not ama views eGagasi FM. Your views, your Indaba. Alright, sibonga kakhulu ke dokotela uNashabalala sesiyayiqoqa ke conversation yethu. Ungasipha ama number Mshengo? Ngiyabonga Alex, ngiyatholakala inamba yocingo ethi 063 847 0511 ngizoyiphinda
063 847 0511. Eyase office yona ithi 031 065 0226 031 065 0226. Ungashaya ucingo wenza appointment uzozongibona ema-office ami ango-9 Dorothy Nyembe in Durban Central, and ngingatholakala na Facebook na TikTok as uDr Shabalala. Sibonga kakhulu ke kumshengo. Thank you so much from this show. Awucabanga le ndaba stress and from inkinga lezo zwile today. I hope uthi mawudokotela ebaphendulela abantu beku apply kuwena as well. Please send me a topic of us what discuss indaba@gagasi995.co.za. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.